Ushuni Wasezweni lo. Njengoba ubona ke laphayana ngibuka ifoni ezinceke. Ngiyangitshela waye nje ngqo uye straight lo kodwa akusiyena kodwa uye straight kodwa ulaka lalikhona akekho wayengamela kunini. Khona enye intombi engiyifanisayo lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Ngiyifanisa nentombi yami engangijula nayo ngo-2006 ngifike eGoli. Yayingevile nolaka. Kwakushube kakhulu uma uxabane nayo. Ngikhumbula ngangithi uma ngixabene nayo ivele ifinye ngemfaduko kube inqabe nje. Yayingenqena ukuthi uma ngizivalele ngaphakathi ngixabene nayo iyokhipha uthayela emkhukhwini wami le-Alex. Ingene ngaphakathi. Ayizovula iminyango iyokhipha eceleni uthayela ingene ngaphakathi. Hawu man. Waye nje straight yabo. Kodwa nje Unalo uneconsi. ulaka wayifinya ngemfaduko masixabene Phela le. Ngenxa yolaka eyayinalo. Futhi ngiyajabula ukuthi zange ngibe nayo ingane naleyo ntombazane ngoba hey ngangiyozala uhlanga. Ngiyambonga umdala. Namanje ngiyafisa ukwazi ukuthi yakade lapho ngoba lapho ikhona ngiyacabanga nje ukuthi alifakwa nakhona. Futhi ayisafinyi ngaze imfaduko. Isishida abangazi uqobo. ezasikhala akekho ngamelana naye nala kunini. Okuncane futhi ukushida abangazi. Mhlawumbe sinyele izitsha nje maxatshene emzini. Hayi impela lolotho leyo. Lapho ikhona isisuza inobabezala kanye inomamezala isuze nje ungakhulunywa futhi ngoba ulakala le ntombazane alingafakwa ngiyifisi ngayeka lapho ukuthola njengoba manje ngiyilungele nje. Ukubona uphungile. You can say bye bye to your beard and your hair. Hayi nje bangigundi ncema. Hayi ngiyigundi nje. Awuyilungisi noyilungisa. Hayi. Hayi bo. Iright nje. Hayi bo mzulu. Ngizabona ukuhlupha ngayo. Ngizayilungisa la ukuthi mangikhisa nje kuphela. Ngisho khona phela yazi hygiene kahle nje nakhona. Hey ngithathekwe isigora la. Into ethedlengelele ukhabala iJojo umfana uKhabeni. Ungithathe uthi angiyogunda ngenkani ngoba mina ngifuna ukukama inele zami zimbi futhi iqinile. Hayi ngoba ke ngenqena ukuthi silwe nalenceke hayi ukuthi ngiyayisaba ngathi hayi angivumela umthetho. Asidli kosenthini asidli komhlanga. Bona. Asinwaya amalungu ezigwini lapha komhlanga. Sinamalungu ezigwini. Ngoba abantu amalungu ezigwini. Mina ngiyamtshela ukukhabazela ukuthi ngeke uzungibone ngiyoliba iliboco kosenthini nakomhlanga. Ngiright mina ngidlela inhloko nje ngoba lapha kuthiwa aliye elibuyayo. Kulaba abakhokha amabhile abanezimali ezinkulu. Kuthiwa khona amadoda ashela amanye amadoda lapha. Angayibekile phansi. Nami ngithi hayi mina ngiright ngidlela inhloko nje ngoba hayi ngeke ngilunge kosenthini. Ngiyabonga ncebo. Ngidengela ijange nje ne-yogurt. Strawberry ungashiyi. Ne-strawberry ngaphezulu. Kusho ukuthi ke la sizibiliboco ke siyithenge lapha eMasamba estradini. Lezi biliboco zithakiwe. Kune yogurt efakwa amakinathi nje. Olunye uhlobo lwamakinathi engingal-understand. Kambe sekwathiwa amajingjolo la kuthiwa ama-grapes ama-strawberry njalo. Iyaqatha ke xa iziqatha ixoshe zinkomo ngoba izinto zofe zinokise zithi awu yini leshisa kanje. Ngoba vele bexeke. Konje mayicede kahle umuntu uhambe ebheka ngaphambili. Ngihamba ngizunguza. Bheka thatha two step from Mrs. Gate. Ngisho nasemall embala. Mayicede mama. Ngisho nengavuki lapha iyavuka mangithatha ukubheka ngoba igazi vele lithi dlengelele igazi. Ngisho noma kuthiwa ivuke yakho ngithemba ukuthi iyavuka ngalosho. Iyoxeka iziqatha. Akekho zizinda la. Yaqhamuka nje iyaxeka. Ye2K iyaxeka. Ye90 iyaxeka. Njoba ngidla kanje izinto ebuyisa igazi zingakhala noma yini evelayo nje noma i2000 ngiyakhala. Ngishaya i90s.
Shaya 80s. Angikhethi. Ngiyaphela ku-80s. Nyamela no 1980. Oh, 1980. Salingana nawo. Hayi bo. Ngiyathandela mina ama-80s. Izinto ezisuza kuhleliwe nje ezingabi nankinga. Ezixolise. Ngithandela mina abosisi abadala. Hamba nabo impela. Abanye hayi abaxole ngoba mina mangishiya na-15 years siyalingana nawo. Sangalwakho uthando. Ungishiye nga-10 years. Nalapho sisalingana. Hayi wena ungishiya nga-5 years omncane le. Siyafana nje sizame. Yabo into engatheni. Kodwa nje mina hayi ngiyithandela igogwana. Ngiyithandela ama-80s. Yabo. Hayi ngiyazithandela ama-80s. Futhi ke ngamane kuliwe ke mhlawumbe ke ngiyothatha lona i-80s. Yabo. Lapho sikhuluma phela 48 lapho. Ngoba no 48. Yeah, so ntanga lo muntu. Umuntu mangishiya ngo-20 years siyalingana. I-80s noma ngalifonela after 3 months ulizoqhubeka nje uthando lwethu alifani nama-2000 moko wanga-answer phone after 3 minutes usuwaliyo yabo. Hayi kuyadliwa-ke uma uhamba nale nceba ukhabala eJojo mfana ukhabeni. Sidlule kwenye indawo la sawushaya enye into ekuthiwa i-buffet bengiyiqala ngalo buffet leyo mina. Kama ephakela lapha akafuneki umuntu onomona, akafuneki umuntu okhulumela ukudla. Hayi uphaka inyama oyithandayo lapha. Akufani nasemakhaya la uthi uphaka khona ubujeqeziwe nje kuthiwa ijeqe ngeso. Lapha uphaka uma ufuna ukuphaka ishebo sodwa uphaka ishebo sodwa. Akho umuntu okhulumela ukudla. Hayi kuyabuswa kwezinye izinto. Esuka mpukani wena ngisakhuluma. Kule zinto okuthiwa ama-buffet yabo. Bengiqala mina umbuso ongakaya nenyama emarinatiwe lapha ipendiwe ezinye imbambo azimnandi imbambo zibuya ngokuzolala. Hayi ngelinye ilanga nje nami ngiyodlule nje lapha ekudayisa khona ama-buffet ngiyibusise nje kuyabuzwa lapha. Yize-ke into engingayithandi ngayo kuthiwa awuthatha ukudla ukuhambi nawo gcwalisa isisu kumele ngichathe mase ngiphinda lapha. Ngimisela ngokuchatha nje bese ngiyodla udu kushaya 3 plates engasukumi phansi bese ngiye toilet bese ngibuye ngishayela esi4 ngishayela esi5. Hayi ngiyithandele lapha ku-buffet. Abona ke lana ncebo akafuneki umuntu okhulumela ukudla. La indaba ukuthi uzosebenzisa indaba ehlelibi lana emsebenzini. Noma ngathi ngisha la kanjani akafuneki.